Salute to President Gadeshe Zuma. Bengithi ngizama ukunirepotela comrade. Ngiyaxolisa ukunirepotela ngokha kanje ngiyagijima. Xa sokuhlala phansi asikho. Uthi ke njengoba ningidumile kwi basic education portfolio. Siphezulu kwani njengamanje. Siqale ukuthi akekho ongazi ukuthi izikole ziboleka kangakanani. Akekho ongazi ngempethu. Ema-toilet ey'kole ey'ningi ezakhiwe akhiwe ngani ngemgodi. Akekho ongazi ngokungabikho kwamanzi ey'koleni. Akekho ongazi ngokushoda kwencwadi zokufunda ey'koleni. Akekho ongazi ngokushoda kothisha ey'koleni. Siqala lapho isitori sethu. Siqala lapho sithi nje uma ubheka konke lokhu kukhuluma nge-infrastructure, kukhuluma nge-quality education, kuphinde kukhulume nangokuthi-ke manje-ke ukuya phambili senza kanjani ukuthi le Bella Act epronyothayo eprioritizer ungena kwey'ngane esencane esikoleni from grade R, eprioritizer ukuthi wonke umuntu akafunde esikoleni nane-curriculum eqonde khona, umuntu akafundiswe ngolimi lwebele ngoba phela iyakhombisa research ukuthi sizwa kangcono masifunda ngolimi lwebele. Inakhuza i-Bella Act epronyotha ukuthi nothisha phela baqeqeshwe, ayibe right governance esikoleni, ama-admission policies ey'kole ngoba siyazi zabelungu iy'kole ziyakhetha. Abanye abamnyama sebaxosha izifuna ukurejistana zodwa kuyozobe ngcono mhlawumbe mandiye nasibakhaladini. Thina nje abamnyama hawu sasuzelwa inqama sifuna kanhlobo. So-ke i-Bella Act ithi-ke lokhu akulungiswe. So sithi kuya phambili-ke njengomkhonto thina sithi lapha kwi-infrastructure sibabambile onkakha ngoba siyabazi ukuthi at the planning level bayishiyela iy'khala zokuthi uma be-underperforma bengabanjwa. Khona kuthiwa i-annual performance plan ka-Department of Basic Education. I have reviewed it and ngiyayibona ukuthi ongakha lapha la section ye-M&E benze sure monitoring and evaluation, benze sure ukuthi hayi ama-indicators abawabekayo awuzobe mbula izinqa uma behlulekile ukusebenza. So sithi lapha phasi infrastructure nje one sifuna ukuthi ayibuyele kwi-baseline. Yonke i-project mayiqala bakithi iqala ne-baseline to be able to measure isidingo, measure i-performance against isidingo over a very specific time frame, looking at specific resources that were provided. So ke umkhonto njengamanje uyabaphusha bayanqaphaza lapha kwikomiti phela nohlalo bakhona sibuye singazi uba ngohlalo noma basewukhongolo sayini. Uthi kumkhonto asibuyele kwi-baseline. Sifuna ukwazi under infrastructure zingaki izikole ezintsha okumele zakhiwe. Sicela i-specific number lapho baseline esho ukuthi zingaki South Africa izikole ezintsha ezakhiwe kulama communities angena izikole. Khona sokwazi ukubuka phela ukuthi ke quarterly zingaka sikwazile ukuzakha, ingaka esingezukwazi ukuzakha. Futhi siphinde sibheke nje kwiplan ukuthi i-target ekithini. Niyazi unasi isidingo singaka. Funeka izikole mhlawumbe ezu 10,000 more. Zingaki yenzo zakha ni-GNU kulesikhathi lesinibamba amandla kahulumeni. This year ke this financial year 25-26 zingaki enzo zakha. Khona sokwazi phela ubabheke eTulu ukuthi awunathi inzo wakhe izikole ezincane isidingo singaka kwezenjani. Sithi futhi phakathi infrastructure ayibele baseline zingaki ke khona izikole ezidinga ukuthi zilungiswe ama-repairs ngokwase South Africa nje yokala masibheka nje zingaki izikole ezidinga ukulungiswa. And sense lonke njenge baseline lo baseline bese inform target yethu bengathi bona kunezikole mhlawumbe ezu 18,000 edinga ukurepaywa bona kwi-target yabo bathe 1,000. How the hell that happens? Because isidingo sikhulu kunale target yabo ngoba banakho onkakha laba uzakhela ama-target abhedayo amancane ngoba bawufuna umsebenzi abafuni ukusebenza bathi hayi upresident uthe asakhe izikole ezu 5,000. President my ass is not about president, it's about what the society needs, it's about the conditions on the ground. So iwona lawo ma-conditions afasinika ama-targets. Singawanikwa indoda ebizwa ukuthi upresident kanjani kudingakala izikole engaka ukuthi zirepair South Africa yonkana azibe i-target yethu bese besitshela ukuthi over time lezi zikole lezi bazobe beseyilungise kanjani, yiphi uhlelo, yiphi plan abanayo, ama-resources abawafakayo. So sisho njalo lapha infrastructure. Siphinde sithi futhi ngaphathi kwe-infrastructure target zingaki izikole engenama-toilet aproper, hayi lawo emgodi, engenama-toilet engenamanzi adrinkable ey'ngane, hayi labo jojo tank abagcwele oshobushobu. Sithi futhi abasinikeze i-baseline lapha zingaki izikole ey'dinga i-sanitation. Abasitshele lapha bengasitshela ukuthi hayi upresident uthe asakhe ezo-20. No, zingaki kwi-society kufanele zakhiwe. That's our target. And over the time labo bambamba amandla kahulumeni bebiza nge-GNU bazozakha kanjani zonke lezi zikole bafeze zakhiwe manje hayi kusasa. So lokho kukhuluma ngani ngaphansi infrastructure okugcina ngaphansi infrastructure ngoba phela siyazi ukuthi
i-schools framework i-school safety framework iyasho ukuthi ingane phela zibe safe lapha ney'koleni zethu zibe health environment iphinde zibe safe kusafola ngaphansi infrastructure so sithi-ke lapha basitshele ukuthi zingaki iy'kole engenama-fence namhlanje oguluva bangena baphuma bahlukumeza iy'ngane zethu mathanda zingaki ezingena-fence ey'dinga ukufensa nalabo futhi i-target abazokuyithatha kulamaphosa abayithatha kutheni kulezi y'kole eziwu-22,000 isinazo South Africa zingaki ezingenayo ifence efeyifence iyona target-ke leyo either-ke besitshele kule kota out of le stingo lesi this is how much they would go and over the whole period bewuhulumeni we-GNU sibheke 2029 bazobe sebeqede nini ukuzakha zey'kole ukuze babethi sobe singaqedile ukuzakha sitshele abantu naba bethi abayimisele ngokufensa iy'kole abayimisele ngokuriphe iy'kole abayimisele ngokho iy'kole ezintsha abayimisele ngokufaka amanzi amathoyilethi ey'koleni ngeke kudlalela abathini sibabamba kwi-annual performance plan yabo ukuthi hawu niplani ukufeyila and siyazi phela ukuthi khona lithiwa ama-5 Ps O-P abo 5 othi poor planning precedes poor performance. That's what they are doing with the AAP. So ngaphansi infrastructure sibona loo nto ukuthi hawu onke akhala ama-target abo abeka mnandi o-touch and go bama-target hayi basangene kakhulu so ngitheke-ke mina babuyele kuma-basic we need i-baseline ngenhlahla yafika nale-report yakwa ebhalwe ikhomishini lapha elawula zokusebenziswa kwey'mali zikahulumeni yafika yasho amazwi kamkhize nayo yathi your baselines are not right yathi your targets are not right nina nihlehlisa ama-targets nitarget ukwenza 20 nithi hayi siwenza ngonyaka ozayo sitawwenza kusasa sitawukwenza kusasa siyahamba isikhathi abantu bayahlupheka so itheme ekhomishini ngifakazela kodwa ngisumeme ngey'nyawo bisiprezentela laphana ikhomishini ngicathi nini izolo isiprezentela ithi hayi no ama-targets kahulumeni are-wrong and ngiyibonga kakhulu ikhomishini ukuthi hayi baney'bindi zinsizwa lezi ezingesabi nakho bekwazi ukukhuluma beqonde ngqo kulo hulumeni oswacapturisha wonke ama-commissions hhayi kodwa lena yakwanakhuza i-finance commission hhayi ngiyayivuma i-FFC they are called FFC ukuthi hayi no bazosebenza bazile uzodlala so-ke bathe uma bengifakazela phasi infrastructure ukuthi ama-targets are-wrong and ayabancenga hhayi ngajabula kakhulu kuzothi-ke ngaphansi promotion of quality education ngithe ngifuna i-baseline lapho ukuthi bangaki othisha okufe beqashwa abadingakala ey'koleni South Africa yonkana khona i-performance yethu soyibuka against the number of people who should be employed as teachers in schools ngoba siyazi phela if uthisha engekho eklasini there will be no quality education uzoyithathaphi a-quality education uthisha engekho eklasini kuney'ngane ey'ningi lana ey'fundile zakuqualifya as teachers but ayinamsebenzi ngalo mzuzu iy'kole ey'funa othisha iy'kole ey'shoda ngothisha kwale bhela act abathi iya-implementwa njengamanje abantu sebefundiswe ngolimi lwebele bangaki othisha sebefundisile ukufundisa i-maths ngolimi lwebele for example ngesisuthu ngesipedi ngesitswana ngesivenda and all these mother tongue languages ngoba research iyasitshela ukuthi bafunda kangcono abantu if befunda ngolimi lwebele so-ke othisha njengoba beseshoda kwasabona sizobona kanjani kwabonanga abazofundisa ngolimi lwebele bakhona and ngithi futhi ngaphansi quality education abayenze futhi i-baseline uthi bangaki-ke othisha-ke basazoqeqeshwa abadingi beqeqeshwe to be able to teach properly to be able to teach with mother tongue sifuna i-training namanye ama-skills othisha abawadingayo so ngithe i-baseline lapha baseline how many teachers should be employed ngaphinde ngathi futhi ngaphansi quality education mangaki-ke zingaki iy'kole ey'dinga iy'ncwadi engenazo South Africa yonkana we need a baseline so that without this baseline ngesikwazi ukwazi ukubona bayaphefoma bayahluleka yini ngase ngizothi-ke ngaphansi kwebhala act implementation abangathathi attitude yephoyisa la before 1994 lelazi ukuthi kushaya umthetho okukhahlelwa abantu kuthiwa abawugcine ngale kokubhekelela iy'nselelo ababhekene nazo ngithena ngaphansi kwebhala act implementation evaluation abangitsheleke ukuthi iluphi uhlelo kumbe i-support plan abanayo ukuthi hhayi-ke thina sizosupport-a abazali nabafundi ngale ndlela ukuthi bekwazi ukugcina imibandela yebhela education ibhela act ngoba ibhela act lena ithi make ingane yangayo esikoleni ngixhaswe esikoleni uyaboshwa umzali ngaphandle ukuthi uze kubheka ukuthi iziphi izathu ey'dala lokho so sifuna ukwazi ukuthi-ke i-Department of Education iziphi izinto ezozenza ukusupport abazali ukuthi bekwazi ukhomplayana nebhela act ngoba ezinye iy'ngane aziye esikoleni ngoba zilambile azinakudla azinamali okugibela ezinye zi-experience i-rape emakhaya ngaleyo ndlela zi-depressed ama-girls ikakhulukazi so what plan do they have if befika bethothi ingane ayiye esikoleni ngenxa yokuthi ihlukumezeke kanje iluphi kuhlelo enayo i-department ukuthi uyoyisupport-a ngayo leyo ngane ngabe ukuthi umzali inkosi yami mhlawumbe akazi kwakwazi ingane efe ifunde manje ngenxa nakafundanga iluphi uhlelo abanalo mase ukuthi umzali mhlawumbe ulambile iluphi uhlelo abanalo sithi noma ngabe ku-Department of Education kodwa ungasebenzisana namanye ama-department njengo-DSD NPA
Nano Department of Health will solve our problems. All what they need to do one is to learn to coordinate with other departments. Ngeke ngithi ngeke siwuvumele lo hulumeni uthi uthathe iBella Act enenhloso yokuthi ikhulule umuntu omnyama, improve quality education yakhe, improve access to education, ayiphendule ibe isitha somuntu omnyama. Sizobaphoqa ukuthi njalo uma befuna ukugcizelela lemithetho nokuhlonishwa kwayo kuhambe ngokuthi babhekelela izimo nenselelo zomuntu omnyama. Bengathathi iBella Act beyiphendule isitha somuntu omnyama. iBella Act njengamanje feyisetshenziswa njengethuluzi lokukhulula ingane encane edinga education, lokusupporta umuntu omnyama to provide education, hayi ukuthi iphendule isitha sabo. Ngaleyo ndlela sithina ngeke nithathe i-attitude yoyihlo amabhunu ayihlukumeza yokuthi asiboshelwe manje ukuthi ingane aziyanga esikoleni ngaphandle kokuthi ubheke kuqala inselelo zomuntu omnyama. You check the social context. Siyazi ukuthi lento mangabe singayenzi abantu abamnyama ibona bazosafresha kakhulu kule Bella Act ngoba ithina esineyinselelo ezidathi ingane zethu igcine zingasayanga esikoleni. So siyipressa lapho ke njengomkhonto wesizwe ngaphansi education, we are not going to give them space to read, to breed. We are not going to give them space to underperform. We'll press them hard until they do right. So nina balapha enhlalwana primary, nani balapha na esibonge intuthuko primary, nani balapha neDubandlela secondary, nani balapha noma Geje primary. Nazo zonke izikole ezingibhalele zasho ukuthi zidinga infrastructure, idinga uattend. Angenikhohliwe nikwazi lokho ngenikhohliwe. Nani lapha ePinetown enikhala ngesikole transport issues, umkhonto awukhohliwe lokho sinilalela. Nalapha eNorth West enikhala ngokuthi ama-independent schools are not paid, umkhonto awukhohliwe sinilalele. Niyeza lapho bayoze besho ukuthi bazalelwe inje endlini, bayoze besho bethi ayakwini sila siwumkhonto. I-Department of Basic Education izowenza umsebenzi wayiyathanda ayithanda. Njengamanje ngibhizi ngibhala incwadi ngibhelela uHwarube lo minister in the Department of Basic Education ukuthi akabhekane futhi aphendule alungise izinselelo esizibonile sivakashela emphakathi during the constituency period. And if decide ukuyiziba lencwadi noma ungayilungisi, sizomqala simnike insukwazi ukuphendula la usinike i-clear plan yokuthi lezi inselelo zoyilungisa kanjani. Lezi izindlu ezaluza i-roof noma Geje laba onhlalwana laba oDubandlela ezaluza ama-roof ngenxa yenhlekelele natural disaster, uwalungisa. We want clear time frames. And hayi zona kuphela, zonke iy'kole eSouth Africa za-experience ama-natural disasters zilungiswa nini futhi hayi kusasa. Sifuna iplan manje, so banika lezo nsuku sibanika zona. Uma behluleka ukulungisa lezo yinkinga nezinye noma ukusikhombisa iplan yokuthi bazoyilungisa nini kanjani, siye enkantolo na. So lunganingi masosha omkhonto mawuye ngokuthi lo minister fesimbophe ngokuphula usection 29 ogaranta ilungelo le-access to education, ngokuphula usection 27 as well okuyiwona ophoqayo ukuthi ezempilo azibe ngendlela ey'koleni, nokuphula amanye ama-sections omthetho kofase sinyise enkantolo. So ngaphansi ka-Department of Basic Education asizokudlala ne-GNU, makufekiwe enkantolo kuzoyiwa.